Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samampondo babamkhulu mkhulu omkhulu phakade amen. Impela ingisi leli linobuchule obukhulu njengoba liphethe umhlaba nje na. Phela njengoba lizobulala lesi sizwe sikaZulu, kusayiyo phela leya mishini eyayiqalwe ngamaRoma lapha yaphela kwa-Israyeli ngesikhathi ehlasela u-Israyeli emcolonize, emfikela nale nkosi yakhe ayikhandileyo ukuba ikhonzwe. Nakhona kwa-Israyeli kwaliwa iy'khathi eziningi kakhulu, kuliwa nokuthi kufakwe le nkosi, kwachitheka igazi eliningi. Kodwa baye baphumelela ngoba bagcine beyifakile le nkolo kwa-Israyeli. Kumanje balwa noZulu okuyena ogolozayo ukuhamba ngemithetho yale nkolo. Phela ingisi lalithandaze kakhulu lapha uNkulunkulu walo lamthembisa nokuthi liyomakhela isonto uma linganqoba nje kulempi. Lase limema onke amazwe lawa phela esiwabalile ukuthi azolekelela ukuzobulawa kuleli zimzimu elingucetshwayo. Phela ayeselibiza kanjalo, kanti azobulala umuntu kaNkulunkulu lona phela wayebonwe uyena uJohn William Colenso, lona phela uphatheke kabi obhalela uQueen ukuthi akayekwe ucetshwayo nesizwe sakwaZulu ngoba siyisizwe esikhethiwe, isizwe sikaNkulunkulu esisagcina amasiko kaNkulunkulu. Lowo phela uJohn William Colenso wakubona ngokuthi ehlaziye iBhayibheli ethola ukuthi isizwe samaZulu siyisona sizwe esigcina yonke imikhosi kaNkulunkulu nemikhosi yokweshwama nawo wonke amasiko ayibhalwe nguNkulunkulu ezincwadini ayezibhale ngoMose, zoLevi, noDuteronomy, no-Exodus. Yonke le mithetho engafunwa ngamaKristu abathi imithetho kaMose eyimithetho kaNkulunkulu, umenzi wezulu nomhlaba. Phela uJohn Colenso lona sichazile ngayo ukuthi umlungu wayewuthisha naye wayesuka kulo izwe laseBritain, ethunyiwe ukuthi azofundisa abantu ukukholwa kuleli zwe, abantu abamnyama. Ehamba nelinye leqembu lakhe elaliningi labelungu ababengothisha. Kodwa uJohn William Colenso lona wagcina ebonile ukuthi udlalwa ngabo isigebengu lenkosazana ebathumela pha. Labantu vele bayakholwa, bayamazi kangcono uNkulunkulu. Kodwa kulethwe le nkolo lapha ngeturo lokuthi bezodunga lesi sizwe siphume emthethweni kaNkulunkulu. Lokho kwenza ukuthi uJohn William Colenso abe yisitha salaba abanye abelungu ababeyiqonda kahle indaba yokuthi kulethwe le nkolo ukuze kukhohliswe abantu, hhayi ngoba beyiswa kuNkulunkulu. uNkulunkulu banaye vele. Lo mlungu wathwala nzima kakhulu, wayesesondelene kakhulu naso isilo ocetshwayo, efuna ukufunda kahle ngempilo yakhe uZulu. Uye phela lo mlungu waze waqanjwa igama kwathiwa uSobantu, waze waphinde waqanjwa nelokishi elikhona lapha koMaritzburg okuthiwa kuseSobantu. Naye ucetshwayo noma wayeyisizwe sikaNkulunkulu esikhethiweyo, kodwa sikuchazile ukuthi sona lesi sizwe esimnyama sikaNkulunkulu kunezinto ezimbi esazenza, senza ukuthi uNkulunkulu agcine esexhela kuso, njengako ukusetshenziswa kwamakhambi ayihlanganiswe nezicubu zabantu. Lokho phela ababekuthatha kwezinye izizwe ezazifika, okwakuyizizwe ezazingakhethwanga uNkulunkulu. Nazo zonke izono esizichazileyo ababezenza obabamkhulu bakhe ucetshwayo emandulo, kusukela kubo obaba bakhe oMpande nabo oShaka, kuze kufike kosenza ngakhona noJaba, noNdaba, noZulu. Nakho konke ukubulalana esikuchazile okuyizono okwenziwe kuye uZulu. Nakho ukulalana kwezihlobo esikhulume ngawo kwabantwana basemqekwini nabasegazini, neziqalekiso ezikhishwe yibo abafana nabo oShaka nabo oMpande. Yiko konke-ke lokho sekugqilaze lesi sizwe sakwaZulu, kwaphinde kwasiqhelisa kuNkulunkulu ongumvelinqangi. Nakho ukuthembela kakhulu ezinyangeni lokhu kwabagqilaza kakhulu labantwana bakaNkulunkulu. Inhlanhla esasinawo lesi sizwe sakwaZulu sona asibabulalanga abaprofethi, la baya phela
engikhulume ngabo kakhulu ababebulawa emampondweni. Ngoba phela umprofethi wayekade ekhona kwaZulu uyena phela umzazela lo wakwaKhumalo obehlala lapho kwaceza kwanoNtandabathakathi owagcina phela ebalekile ekhishwa yilo izwi likaNkulunkulu. Iyona-ke inhlanhla yabo abakwaZulu ukuthi yena umzazela lona abazange bembulala ngoba phela wagcine ebalekile ebalekiswa yiso. Sona isizwe sasemampondweni sathola iziqalekiso ezinkulu kakhulu ngokubulala laba baprofethi. Bethunyelwa yibo phela abelungu laba. Phela umngisi lona uhlakaniphe kakhulu akafuni ukuthi azibulalele kwesinye isikhathi ngesakhe isandla. Uye asebenzise yena lo muntu omnyama ukuze isiqalekiso sikaNkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba siwele kulo muntu omnyama. Phela lo muntu omhlophe lona uhlakaniphe kakhulu ngoba wazi yonke imithetho yakhe uNkulunkulu lo umenzi wezulu nomhlaba. Kodwa yena akamkhonzi lo nkulunkulu ngoba ukhonza onkulunkulu bakhe baseRoma abakhandwe ngosimende. Into ebangela ukuthi angamfuni lo nkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba ukuthi unemithetho eqinileyo. Ukuze amxoshe lo nkulunkulu nemithetho yakhe eqinile, kumele aguqule abalandeli bakhe besuke emthethweni wakhe lo nkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba. Uma bengasekho abalandeli balo nkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba, lokho kunika amandla onkulunkulu bakhe ukuze yena aphile impilo ayithandayo acebe. Bese kuthi la abantu abangabalandeli balo nkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba bebe yizigqila zakhe. Phela leyo nto babeyithathe kulo futhi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uma uphuma emthethweni yakhe uyakujezisa ngokuthi athathe amandla nezinhlanhla azinikeze isitha sakho. Ingako abelungu basifikela nale nkolo lena yobuKristu ukuze sisuke kuNkulunkulu. Bese sithola iziqalekiso namabhadi. Bese bona bezuza inhlahla njengoba ubabona becebile njena. Ingakho phela lona omhlophe eyivala yonke into ephumelelisa umuntu. Akafuni ngisho ukuthi bantu befuye noma belime. Uyena phela obanga zonke lezi zifo eziba khona emfuyweni, ezinkomeni nasembuzini. Ukwazi ngisho nokuthakatha inhlabathi ukuthi ingabe sakwazi ukumila ukudla. Uletha yonke le manyolo yakhe egcina ifika nokhula olungapheli olubangela ukuthi umhlabathi ungabisakwazi ukukhiqiza ukudla okunomsoco. Bese uyahamba futhi uya kuye usuyofuna labo phoyizini bokubulala lolu khula. Nemijovo oyithengayo yezinkomo nezimbuzi yokufa okufakwe nguye lo muntu omhlophe. Ebesebenzisa wona phela amaduke esandlwana. Phela umlungu uyazi nokuthi uNkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba uyathanda ukuthi unakekele imvelo okuwona msebenzi ayisinikeze wona thina sizwe sabantu abamnyama esikhethiwe nguye. Ingako umlungu wathi mayifika kuleli zwe wafika wabiyela ezeqiwe enzela ukuthi kube wuye ozuza inhlanhla yokunakekela izilwane. Wabe esethatha izinkomo zakho ukuze uzobulawa indlala. Bese uyagijima ufuna ukuyongena khona lapha esiqiwini ukuyobulala inyamazana ukuze udle nomndeni wakho. Bese uNkulunkulu ayakunyanya akunikeze isiqalekiso. Iqhinga lakhe umlungu lona uyena futhi obange izintandane. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uma unakekela izintandane nezalukazi uzuza inhlanhla. Uyena futhi umlungu lona uthanda ukunakekela zona lezi zintandane ezibangwe uyena. Naso isizwe samaNdiya siyakwazi lokhu, ingakho sithanda kakhulu ukuphana ukudla. Sisuke sifuna ukuzuza inhlanhla eqhamuka kuye lo muntu omnyama ngoba uyisizwe esikhethiweyo sikaNkulunkulu. Kumuphambanise kanjalo-ke lokhu owumlungu umuntu omnyama noNkulunkulu wakhe ukuze kona kuzuze le nhlanhla. Kwaze kwahlakanipha okuwumlungu ukuthi kwazi ukwenza abantu abamnyama imikhovu bese bebashayela isipikili lesi sangena sathi shi kuze kube namhlanje sisekhona lesi sipikili. Liyaguqa lapho eGumgedlela umzukulu amafutha umkhovu uDuntoni nesoka phakade. Amen.